Haleluya, haleluya, haleluya. Uyabusa uKristu Jesu bazalwane. Ngiyathemba niyaphila, nathi siyaphila ekhaya labafundi. So namhlanje obhuti bethu babhizi futhi bazalwane balungisa ngizokuthola indaba yezinkukhu kanjalo kodwa zaca siyibonele khani singakhuluma into nami enginganasiqiniseko nayo. Haleluya, haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya. Cela nje le nto enhle ngiyibukana. So, Nkosi yami. Bazalwane ngizwe kuthiwa kwenzela iy'nkukhu. Angazi ukuthi bazalwane zayinto into engiyibukayo. No, bhuti uvuyo cela sichaze nisichazela phela ukuthi. Cela uzosichazela noma ubuphi umzalwane bo. Ukuthi Amen bazalwane sakhiwo la egameni likaJesu Kristu. Amen. Yalibona lilikhulu. Ngathi ngathi sibaya seyimbuzi. Amen bazalwane. Iwoke le nkukhu. Eh bathi yena bazalwane. Ngithe bazalwane ngithi nenzela ukuthi la bese inkukhu izoxhuma ihlale la. Oh, amen bazalwane. Okay, okwamanje bazalwane bazofaka uthayela la ngaphezulu. Njengoba nibona nje nasemaceleni bazalwane sebafaka uthayela futhi. Cha, kuzohlale kukanje. Hawu. So edamanye amaplanga awu-2 na mase sifaka uthayela. Sizoshayela. Inkukhu zizongena la nawu umnyango wakho. Okay. Yes. Nawu la. Nawu La zizongena zikhululeke nje. Okay, zingene. Masiyinika ukudla sizoyinikeza khona la. Okay, so ngena la bese siyithakela. Eh njengoba ubona nje sisazoklina kahle lana bazalwane. Le ndawo yonke nje ifanele zonke iy'nkukhu ey'khona la egcekeni lasekhaya labafundi. Amen. Yo, bazalwane siyabonga, yazi yayinhle lento engiyibonayo. Nje abafethu abakaqedi kodwa nje inhle kakhulu into engiyibonayo bazalwane, bakhandela iy'nkukhu. Siyayifuyela bazalwane iy'nkukhu. Hey bazalwane, siyaphuma siyaphela kulo kudla okuthakathiwe. Lezi kudla lokhu iy'nkukhu lezi esingazazi ukuthi zijovwe ngani. Siyaphuma kuzo ngegama likaJesu. Siyambonga nje uNkulunkulu ngakho konke bazalwane. Cela ukuyivala la okwanamhlanje, then sobe sesibona-ke ukuthi kusasa sebeqhubeke bafika apha abafethu. Sibonga uJesu ngakho konke bazalwane, osipha ukuhlakanipha kwakho konke. Mina ngaze Khona ngibone into ekanje. eseyikhohliwe. Khona eseyikhohliwe yabona ngala emaceleni. So edamaplangwana amancane. Bazobhalansisa ukuze sizokwazi ukushayelela uthayela njenganala. Kodwa siwamise kanje wona qhubeke ukuthi ukuze sizokwazi ukushayelela uthayela. Haleluya. Njengoba wazochaza ubona kahle. nawe ozosijoyina ekhaya labafundi kumnandi. Haleluya. Jesu Kristu inkosi bazalwane, siyabonga, ngicela ukuyigcina la. Siyabonga bazalwane.